uyabona lapha lapho ngasemanga ujabule ekhephe unoqosha umngane wakho mangabe izolimani hlangane ngegama lami nizodla ama ice cream ngegama lami bafana bami ngiyona into yokudlala labafana umqondeni sengiyibonile labafana umqondeni iyafana nonke labafana yabona ke mina igama lami bafana bami kulona lokudlala bafana mina ngacula nisese ezikoleni bafana nazi phela into ngithi ngisathi bangifika nje endlini ngithi ngibake imoto hawu bona abantu balokubaya ngoWhatsApp ngokuningi la bangisendele ivideo Kwenzakalani ivideo yabanje? angizange ngihlele kahle ivideo yakhona mangithi ngiyayivula Ingabe nobani? ngithi bana lokhuzani sezoqosha Bakwenzala. Oh, ufanele wenze ngayo ukuthi base dish la. ya ngakubele nje yathi ngikuxesayo wena nje ngiyabona bayibela ke sabaya pakithi ngiyathe kodwa ngiyabona benziwa injabulo wena ngithi ukhuzani phela usanda wina usanda ngamuluni amusele ngayo 2021 Ya, ngibona. akuna ngamabhoda nina 900,000 voters ngiyabona manje Ngijabulisa ngeke. ngisaseke injabulo ngoba manje bathaka ngoba u2020 yabo yabafana u2019 2020 2021 Ngiyale bona. vele wenza amaphisi maqede wagaya wenza ihawu into nje uyazi uwineni ngalo Ya, uyini. i-shirt deyimali Yena bela. yona leli phela avele ngalo phela ngimanje ngiyabona ukuthi beyithandile le family relationship emali sengizoya ngibona ngakho ngisho ukuthi sometimes izinto zahle ungawina ngamavoti ayina-100,000 maqede usuzothola umholo we-shirt nemali Kanti ubabona ukuthi khona indimela zomsolo noma ngingane mangawo ukuthi ngiyenzeka ukuthi uthulane sinyaka uyakuba khona umthulayo. kujwayelekile ke lokho lokuthola kodwa futhi kuyenzeka ungafani mhlawumbe babheka phela namazi kodwa manje ukuba ubewine kakhulu kumele vale uthole okungaphezulu kweshethi namangazi ukuthi Hayi, akulunganga kakhulu. okungenani ukuthole noma isikipha sakho khona cabanga ukuthi bekuzobe bamzamile Ngikubuza le yana.